abanye bathi akanandaba nokuthi indoda you'll fuck you up ungamrespect ngathi ubedakiwe uThabombili ethi amadoda waganana wodwa uzungisize nje ungangifethi cause you'll get this long nose even if it's blocked ngizoyenza ikuthimleke or fuck that ufuna into ezothimula ngeimbobo endini uyawazi umakhala emfeke ngikubukile nje on Facebook ushaya ithupha flexing and now that we on stage I'm the one snapping with its guns bars umoya ugcwala ijazi kodwa come at you guns blazing okudona sengane ushawe ngesiduni sesibhamu after siduni sesibhamu and you look like the gun 12 Yo, I'm seeing the affair too. Give it up. Yeah, she's a little battle. Yeah, she's. Round one. Put on the sun for affair two. Let's go. Hey yo. Ukhuluma ngevoice yesifebe. Happy fanda and uyazi now lishizilisa abaningi abantu idola malithokozile phela kankotha lengane inhlanzi iyaqhopha mayiropa kulononjoliwe even etrekkini mangigijima ngitsaza kabuhlungu kakhulu okudlula igazi lesigora masibhotshoziwe Give it up on over. Nice battle. Pop, it's that hip hop shit. I'm sure Wuti be familiar with how hip hop goes, especially if you're a rapper. Sometimes you go by the physicality, but it's all part of the sport. It's not that about to bazolwa. Or when the dude is choking, tell them niggas got him up for wish. I bought on today just to keep the culture clean. Hola. When there's a bit of touching in the mind, about impatient must be strong, my rapper, just to show what they say. I don't mind that myself. What about Mshobodeli versus a dollar sign in a team buffet? The battle goes to Mshobodeli. That's what's up, y'all. Except. Athile ngomkakho senzabwena ngizile ngomdlalo you will never blow up kaloku ushushiya amabhomu akho lalela nasosha I'm dropping shit baleka ngiyabhosha ngithe ukudosa if you think you tight kakeka amakhosha imoto iphelelwa amabreak angeke ifike kwi-destination angithi ayisabambeki idinga umechanic one-dedication. Don't accelerate ngizothingi sign ibidizihosha bese ngishiya khona ivutha that's the only time we blow. Ngiyabona ukangiqondi. Lalela, ngiyabona ukangiqondi. Mina ngibhaqe impondo nomzulu sikhokha usostudu sosuqina nonka ukhulu. Accept the flow. Saswimi Ingenya, thamba sikhokho. Isalweni segalina ngisarelax ndakhakho enhloko. Tiko, ndayikhola intwana ebinesitshixo. Usawuyenzani vocab yangisakho lompingo? To sing God. Now you're trying to let this into. If you didn't show your pride, give a kungu suwenye into. The funny part is, lana ngipetlisha nespoki. Angitsakuseko muntu Cannibal. When awalandwa ngomlahla nkosi. You said if you don't make it in the mainstream when uzosinyela ngampela you didn't make it manje usarap usuyasinyela. Yo one. Let's start
style sakho. Le style sakho. Siyaza kusona nje style sakho. Yamkhumbula ubudusi. Le style sakho wasibhayitha ukuze kube khona style sakho. So le style sakho sokuhamba ubhayitha kuyi style zalo wena ngeke usaphumelela. Wasese ubamba indawo yakho. Baba wena mbuke. Ngaka kuzwaka. Cannibal asangane. Not during your birthday, ask your mother why you sangane. You think you're better than me? Chila ndwadwi amija. You think you're better than me? Chila ndwadwi amija. Sekhona mina. Reveal ufuna ukukuspitha. Akekho umuntu ozokuthinta. Sekhona mina. Buka. Usakhumbula ungakadumla. Nisibiza amapho emsizi nobraba akho njalo ukuphupha. Yena wavuka. Ke wena udlala ubuthongo lokhu uphupha. Nale moto lokhu iphupha yafistata isena kumuva. Hello. How is your life as this street kid? Waze wathi ukhumbule ekhaya bakwenze njani bengakusizi kimi? Manje ngiyabona. Wezana le ngqondo yofuna ukuphatha. Usuka kude nokuba iking. Sokufuma kanjani sofuna ukuphasha? Mana pungu ukupapha kakhulu imala mzuzu. Angidlala stru ne-silence uzolimana pungu. Angifani namkhulu. He knocked you out wakushaya uZulu. Still usasibiza nge-king. Yes, the return of Shaka Zulu. My chick is hot. Ukushisa kwey'ntombi zenu kuchaza i-corona. Nisilashela hope your juicer. Spreading legs, iskila small. Angithi intombi zenu zithanda i-fruit. Masifuna ubanana nje ziyawuthola. Chila kusazohleka, iskila isikhona lento sisazoyenza. Because your food is tasting like S-crack. Wazi uqoqa ubhaka kuphela. So mangikuyeka, kusho ukuthi usazohlekwa because your pot is not that good. Kusho ukuthi kusazohlekwa. Ukuthi ukuhlelela i-funeral kanti usigubhela igogo. Manje ngiba ne-mineral ukuze ushayina kwe-gold. Zwana nge-gold kuje wathi winja zwana nge-sport uphela upayi uphela isipanga. Awuyazi into dope. Yeah. Give it up. Eyo. Pensaza ni ready, my friend. Ni ready for my pass, my friend. No. Indodana yakho izokhula ibisithuphuka njengawe. Amshawa wakho mekubuka uzayiwisha ngabe yaphuphuma ngengane. Vele uzokhuluma ngekazalwe. You are a waste of somebody ingawumkhalela ukuphuthuma ngebhandi. Okay, ngicela ukubuza into eyiwanje. Ucathi uzobukeka kanjani umkhulu usajabela ukushutha nozakho? My name alone. Ingengizela nenkece. Scefe, uyinkwenkwe wena ngozela ufefe. Nangabe kukhona, listen.
nangabe kukhona umbuzayo ngeskin sakho ngizenzela umshweshwe. Nangabe kukhona umbuzayo ngeskin sakho ngizenzela umshweshwe. Ubheka kanjani umusic wami owakhayo ungenayo iplan? Namhlanje ngiyawuqeda nyalo moya omubi ingawo ngibulala ifela. Ngiyawuqeda nyalo moya omubi ingawo ngibulala ifela. Ugungwe ifela imnyama nizoduma nimthatha ngoba into ayifolayo ifela. Ubungawina mathiwa siprepare necklace ngoba uvunywa yishame. RAPIFACT. It's the RAPIFACT shit. Listen to me. Listen. This is bullshit. How did I convince myself to do this? Nowadays I'm getting paid to get on stage and rap with my groupies. Stupid true shit. I think I should sue me. Until this go, my calls will go over your head. That's how the hood is. I'm a bully. This one phone. 1 minute you on my TikTok or attention on phone. Calling me king, masangana on social media on phone. Wamanza mancane so ukusunexoxa umthusi. Lalela. Ingalo ukuthi angipushi. Lalela. Ingalo ukuthi angipushi. I'm dragging you down. Don't play with my energy. I can repost it. Ngiyakwashisa nale monster. Uzosala ubomvu uyinkunzi angivumi. No credit. Ngibe ne-interest kule match ngoba izokhokha. Wena ufuna ukubhaza nge-calling yami. Lento ubizo sosha. Ngizokulasha. Lalela. Ngithe wena ngizokulasha. Uconcern ngokuthi ngidropha nini khona uzocosha. Nothi uconcern ngokuthi ngidropha nini khona uzocosha. And futhi mawudakwa ngakhuthuza kudlula isikhala sifuze konka. Msusu zezwa bona abantu nombiko. Lephara phaba zimisho. Nontanga kuza ngimkhabe ngazithanga lemfino. Nehanga benisho. Zokhatha imvubu okudlula uhanga nehipho. Cause the only time singing emangwenya suke siphalaza idlisa. Time. Round 2, let's go! Sure. Lalela. I'm still hot. Msasa ile ndo wayibaleka. Listen dog. Dona ngenja ngiyakhwakela. Lalela ngiyakuchazela. La nesitha siyakhazeka. Hey. La uzohuda unyaka wonke ngisasa ile ndo wayikhathela. Yes. Uhlobo lenkaka. When I spit, ngingongo ngongwanga. Ngingongo kontanga. When I king, ungono ngotaka. Ngakuboma waphapha. Ngamagama akubotoza umshana. Wasibizana ngenja. Awuna mazinyo khokotha ubala. Ake ngithathe isihlo ngandlela. Awusho ngani ubheda? Noma umkhuzo onamabreak udrop umsuzo ukhala omrap. Nalemsanga abayizalayo. Izoba working yaqhubeka. Ifike kunyana ithola isibhaqo ngoba ufuzo liyadlulela. Ngiyabuzwa khona impela. Uyakuzama nokubhedlisha kancane kancane. Uleka isithunzi maybe inhlanga seziyakushiya. Ngiyakugodlisa kule. Wathi ngimnandelwe baba. Sina
yiyo wena ubhayitha usonkondlo uyabona ekhanda ngigcwele umpingo ugcwele umgiqo ngiyabona iqaqa lisizwe indleleni yiyo kanti indleleni yiyo it doesn't sound ngendlela ekuyiyo hey nina ngizobulala uSka la ngizobulala uSka after that ngimisuZulu le ngizoyibamba ngamapunch yakameza ngibisa umZulu check wena hey check sasibonge LRS siyahleka we won't fight that wena usalandela amaqobo ongazositshela nge-fan base ukusazohleka ukho namhlanje awubhokwanga yazi indaba neney'kibha ngilala ngazo neney'kibha ufake ngaphambili ungofesi ngemuva uyawusaba yini neney'kibha ngilala ngazo ingakho ugqoke lento neney'kibha ngilala ngazo mangibhorekile ngidlala ngazo so manarazo now tell me ithini indaba yakho indaba yakho umchilo siphi isithandwa sakho angivunyelwe ekhoneni kumele umtshela ngisiyi under yakho yes mtshela bayede angikhuleki ngifaka umkhonto bese vele kushoda wena ukuze ibhanka liphathe isitoko mphatha wathola inhloko amabhaza sikhala isitoko akobhala ezonqengwa lamabhaka akhala umkhonto mana kancane I'm not done wangithatha kancane kwaqala kancane ngithatha kancane kanti udlapha amakhawu check i-content ngidada bancane wena uyilahla kwi-writing wathi uliye ubhala kancane hey kwaguge yayiluma manje sikhokhothulwana buka igwede idlala ngayo ngiyibamba ngiyiphokoza umqala phokoza inkhanga buka sengiqhofoza ikhanda konkoza iqala ngibulalisa imsimu sengizozamanga sengakunquma kudala bangithuse bethi uvukile labo uzenza u-undertaker uzobulawa yazi asithukile ngibhaqa ngidukile namhlanje umfazi uzolala kudumile ngikhipha iy'nhlamvu zamagama and ayahlaba casha kushubile sibambe ngakho isikhona isibuya ngomkhwezeli sekumele urephe njengami ukuze ngibuse lakhipheni inkinga ushinene ukuze ungihlule yiba isoka uyeke ukuvuma ukuphathwa umfazi yo-fucking pesi yiba indoda uyeke ukuvuma ukuphathwa umfazi yo-fucking pesi yiba indoda lalela la wena ungazongenza ulazy lana ubhekene nengwenya ungazozela weki wezwa ubhekene nengwenya isikhathi sokugwenya phela lesi Cannibal you're not cute sewajika uveza iphethi Cannibal you're not cute sewajika uveza iphethi Cannibal you're not cute sewajika uveza iphethi Okay, let's do it this way. Isiqala ukubaleka manje ekhanda. Shuthi abantu abadala bangithuma kwi-freestyle ukuze ngiqume lo mshana. That is not a problem at all. Ngathi makude kabi kuphule kumena. Manje is like we are supposed to put who's that man. Step the chaos upon the shit. Ngizosiprova neskill. Mchitha. Nginkinga. Ngisengakubona ngizokubulala ngo-3-0. Wezwa? Ivarity. Lesi style lokungitshela ukuthi mina ngisithatha kuwena and ngifeni yakho. Wasithatha ku-Abdus. We got inspired by Abdus. Ungazosenza nje umuntu owazinto eziningi kakhulu wena. Sikhama sakho. Level. Hamba malanga ngizokubhalisela wena wejoka wena kwi-one mic. Manje ufuna ukwenze njani? Nginkinga nawe brother. Ake ungenze lutho. I can show you with the punchline. I'm like, yeah wena Mike. I'm talking about Mike Tyson. Uyangeza ukuthi ngithini wena young Cannibal. Cannibal. Sokutepula nge-freestyle. Ukusukhali. Yes, a young Cannibal. Shit, this is a pop sensor. You can't rap. Mina ngitepulika si rap. Ungazongisela ngesonto zikusha i-tap. Yes. Ngizodedela le mic so that you can also show what you brought for me. Nginkinga baba. This shit was brought here for me. Nginkinga ngizodeza ngimsapoti zami. Ethi ufuna ngiphinde ngijike ngibheke ngakwena ukuze nawe ungazokudakela baba. Nginkinga ngempela ngiphume emaholi. Kule bag ngizokukhombisa umfazi ngizokuphendula umakoti.
Give it up. Yeah. Et la chose, ça va prendre ma fête. Et la chose, ça va faire. Yo, round 2 on that Cannibal. Let's go. Ew. I think into wenza ubhataze ukuze umzulu ayimix nempondo. Still, awukho close ubaba nakinda uthande kwitime avele ukubanda. Ngiyabona ukuthi athula kwilevel yami yeflow kwengane esazama ukuhamba. Ngiyabona ukuthi athula kwilevel yami yeflow kwengane esazama ukuhamba. Ngizokuganda wena wile kwala engaligaxa ikhama phambi kwabangani balo basengihambile uthi ngizombamba. Unamanga. Mina kwela igaxa imbaba phambi kwabangani balo basengihambile uthi ngizombamba. Cha unamanga. Zikuhlweni. Uthembuza bomnyameni ngoba usanga. This dude over here is making noise on the streets kodwa zwanga. Ngiyaphala. Iy'nkabi zakho mase ngifikela nensimbi because ngiyayishisela and they know ngiyagrinda. Neshow ngiyayivala. As soon as ngingena imqala yami iyeluleka. There's no advisor. No ngiyadwada. Ungibheke kahle. Angiyona insanga ngibhenya even though I'm higher. Yazini wena? Wisipho sezulu. Last time ngibile stage ngimele inyuku negusha. Ngikhalela ngephuzi nedunga. Yazi izinzohlinza kanti nenyama ngidala inzuba. Wena ukho ambitious enough ukuze ungawini imali eningi eyintambo ungakayifaki nengqondo. Lalela. Ngithe wena awukho ambitious enough ukuthi ungawini imali eningi eyintambo ungakayikaki nengqondo. Otherwise usemduba. La uphuma khona mawukuthi umzimkhulu ngijealous cause nginegale and inegagi iyavuza. Ngescripture sash ngedlula. Kade ngangibulala ngama-flows eKzn and bengingaqali ngama-floods ney'mvula. Bengingaqali. Lalela. Wena uyihlayo. Ulokhu yimisa kubeni ibhinca nawe iqala. Inqaba iyazi ikingi ihlala kwikhasani labe ngibona phuzu inqaba phuzu ihamba. Wena umumbi okudlula i-taste olimini lengane efunza inqaba. Ebhedile, abana bhedile ngithatha ngokungawakho ngimhlonipha futhi ngimthanda.
undodana lo isono siyamangela inkinga ulwisa notata uzivisa listen uzivisa ngohlelo enyisa lomthakowisa lomkhakha ayazini akubeze ikhindo kwebhumshaka or else ukhonjwa nge999 engathi ubhifa no-ada yazini wena uzomhlonipha lo mfana ngisho ungashaya ulayini wemali ngeke sowubambe buse ukhompyutha nosasa. You know, too, Lord, I thank you. Yo, what a fire down, I thank you. Irab. Yo, my friends, this is what we came for. La Kzn Lockdown, my friends, you know my song here. Round through. I'm still young. Okay. So, before I continue, am I going to be the one who's starting the belly again just because I'm the one who said I'm going to start? It's okay, let me good. The people needs to the start. When I'm so some corrections. Somebody else now you're talking about my personal life just because you know people that really everything is on a level because the number I was of the bully which understand. No what's it called? Because about what you're doing on in terms of Jedi no, Osho man to vessel look out on this code. You are gay. Alright, let me go in. Sure. I don't compose. Ngitholela kwabhaka. Ithe intwana sesititinya wabaleka wasaka. Kwakatela ibhaka ukuthi usuze bayithela kwabhaka. Wena usoze wabibhaka sokuphuleka nokubhakaza. You never done this. Semnyama ebusweni. In fact, it's completely black. Amalahla ngabuyele dance. Akabuyele phansi. Now you have the flow in terms of power. Because ukshisa kuzane kwapha kwenza iflow thina sokugoba. Lalela malume. Sesiyaqela ke siyakuncenga. Uyezwa? Sesiyaqela ke siyakuncenga. Siyazodanga bakwe mainstream. Nawe kufuze ngabe wangena. Angeke sithule mangabe ubhetho underground ziyakushumela. Yebo umsindo mangabe urap ithi kancane doze ushukela. Yes. Hey, Bengas because of people ebebeseduze nami. Bengas ukuthi uzoba personal. Sokuzogoba lyrical ngibe ngikubona personal. Yeah, the king. Oh, peace to sebasayino wena ushawa ngo April Fool. Awubona usanayinwa. Ufisho omkhulu osegemini. Woza siqebula umkhomba. Usane idumulo zikale izilezo zozwa qebula kuzona. In fact udlala intwana. Ebesikuthatha njenge ghost. Ihorror movie siyicomedy sasikuthatha njenge joke. Am I high or what? I'm so dope. His cranium is very huge, but it's so dope. He thinks it's dope by trying my flows and get down again. My flows are full of drugs, you overdose. Gimchale pata. Yaw yayibulala indwangu. Anginawo umona mina bafethu. Yaw yayibulala indwangu. Mara wena ubulawa intsango. Jing, ngizophendula uKefa.
uzoba umfasa obulawa isibhaco. Paku! Yiswala! Paku! Ngokubambulisa uphethe isibhaco. Shuthi the time uthuka umyela. Usuke udedela isibhaco. Mphendule. Ngokubambulisa uphethe isibhaco. Shuthi the time uthuka umyela. Usuke udedela isibhaco. Yaphenduleka. Impela likho right, I understand. Niyayibona le ndlela engikhuluma ngayo. Niyayibona. Phindulalele. Niyayibona impela alilingani. Paku. Sengiyabuza. The time uthuka umyela, usuke udedela isibhaco. Awuphendulanga lalela ngikutsheleke. Wamasimba. Yidedela isibhaco. Wamasimba. Yidedela isibhaco. Kodwa mina ngamsebenzisa. Ngidedela ibhadu. Dedela ibhadu. Usazosayina dedela ihashu. Iflo yakhe amasimba ngathi unguflash idedela imathi. Izinto zakho lo kade ukhuluma ngayo. Izinto zakho and youngster CPT. You couldn't stand for your ways. Bakwenza isimanga wakhwetela umsila. Mawucheck ipena amaphutha. Mawucheck iflow amaphutha. Cannibal isasurvivanga because ayikwazi ukuphukuda. You created the style. You created the style. Wafuma sa control. No, I'm talking about the one. I'm talking about the one that uyakhumbula njalo eqaleni uzonke kangakanani. Uyakhumbula ukipha 50 pass. Usakhumbula. Wawusaphuma ukuthi uinspiration actors. Wawusaphuma wena ukuthi uinspiration actors. Oh no. So lalela-ke wena. Ngitshela ivara. Okuzokusiza ukuthi uye phambili ukuthi uvule indlela. Yabo? Asizona iy'ngane. You created the style. Wavuma sa-controller. The biggest mistake you ever did. Ukuthatha igroup la-controller. I-OPC. Yakupopola usuthi iking siyakugodola. Kanti bazingela ngawe wasuthi uyinja mawukhonkotha. My flow is fucking sweet. Check my mouth. It's full of kuduza. You'll be full of kuduza. The crocodile is full of tutuna. Fandangeke. For me, Razu tell it Tankware. As competing the flow, they will look at the Aquaman. Now correcting. You count yourself as cohesive crowd. You thought you've reached. Listen to this. You thought you've reached the pinnacle that the sophisticated is the sound. What could be the plug? Eletumlina participar. Ukshisa sebiamanda so shake saba on this sound. You wasting your time writing fairy tales. The flying being. You think you pick one catch in the way. You're faking everybody. You're faking everybody. It's that you go. You want to cash as long as that's what you He got me those across your bed. Good what is cool? What is what this woman's up there? Who must have taste what my leg? I'm a taste a sack my leg. Si super samapoto, the testing in Asniatela. You're faking everybody. Nakung Zamuk Zentulu. Is that the Nigo and you went to cash as long as that's one go? Who want to lay up with me so? He got me tosa because you're paid to go to school. Who want to go? I can talk to someone's up case. Who must have teased the Balega? I'm a teaser, San Balega. Si super samapoto, the testing in Asniatela. Usabugum sabis. Usangangela sishaye khona manje. Ngimdale gemini. Uma ngitshela ivalo zobasele kutobe inyembezi ukanzi uzongishaya khona lana gemini. Ngintenga brawa usangangela khona manje sibeke imic eceleni. Ngiyakhumbula umsabisa ngokuthi ngenze njani uma ngishaya. Uyidlulisela etshelweni. Uzothola ukungangazeka ke njani ngoba mina nginokukhuphuka. Bese uyabona ukuthi wenzakalani emrepheni. Yabona indlela le la yile ngizokukhomba ngayo le. Emthwalume lalela
phela lesi. Yes, ubhekana nengwele isikhathi sokugweka kila lesi. Cannibal. Mapaka sengifikile. Senganjani nyakatise? Uyakhuluma lo muntu omdala uthi What's wrong? Round 3 is unlimited, now it's time. Round 3 is unlimited, now it's time. Round 3 is unlimited, now it's time. Anosivumela sibulala izinja eyiwork. Anosivumela. Lalela wena vele sengizokuyeka. Mapaka, kade khuluma ngathi sengifikile. Sengikanjani nyakatise? Uyakhuluma lo msomdala uthi mthwana bhabhatise. Ngathi ulandela tilwane kumele mthwana hlakatise. Adliwa sehlaza stemfubutha pharatise. Awubekanelo phezadlela. Nayi indlela yakulonyona. NaJoseph Makhanya. Kwaphela isitayi kwasala inhloko. Wathola inhloko. Kade mnandi okwazi inhloko. Nawe ngapha uthola inhloko kanti kunjani ukuphatha inhloko? Nawe ngapha uthola inhloko kanti kunjani ukuphatha inhloko? Awukhona imama. Excuse my ass ngigcwele inkaka. Vele ujwayele itoilet angithi ubaba urepa inkaka. Niphethe ibhala. Imama liphethe intwala because after this battle ngizohamba ngiphethe inkaka. Yes. Freestyle and everything still was here. Look at the muscle. Yo, give it up for Ingenya bafethu. That was fire. 3 fire rounds of Ingenya bafethu. Round 3. Yes, Cannibal, let's go. Yeah, bafethu. Ngizogenda bafethu. Let's go. Usuhluleke kakhulu ukungibhatha ukuthi ungaphumeleli namhlanje ukungidla. Wena ufike utshetshe umsindo wakho basiyofaka kuSneaker. Uswisi kakhulu. Ingiyela lento yenza ucathi uyancika and masibhedlisha sinwa akona ukubanga isitefe sibanga ukushisa. Into ezokwenzakala ngizokukhipha ngoba ukho position number 1 ukungivimba. Indlela ostrike ngayo iphuwa angibona ukuthi igoli lakho uzolireacha. Imina oshaya u5 la wena uzodlala eswini ngoba ngizokugwinya ngicela ushaya ikhona ngoba kade wafuna ukungicrossa kahle kwe right winger. But either way ngizokukhahle. Yona into engizoyenza kuwena. Either way. Is it time, my friends? Hold the time, my friend. Hold the time. You guys not cool now, my friend. Let's go. Round 3, let's go. Aside the table, let's go. Aside. Let's go. Okay. Feel, Baba. Feel. La. Either way, it doesn't work away. Ukukhahle. Ngoba let me start eqaleni yabo. Lalela mkhulu. Lalela. Phela kakuphela. Uhluleke kakhulu ukungibhaitha. Akukwazi ukuthi namhlanje ungaphumelela ukungidla. Ngoba ufike untshontshe umsindo wami mase uyofaka kuSneaker. Uswisi kakhulu. I think iyona lento yenza ucathi uyancika and masibhedlisha la silwa akona ukubanga isicefe sibanga ukushisa. Ngizokukhipha ngoba ukho ku position number 1 ukungivimba. Wena indlela ostrike ngayo iphuwa angibona ukuthi igoli lakho uzolireacha ngoba imina oshaya u5 la wena uzodlala eswini ngoba ngizokugwinya ngicela ushayele wona ikhona. Ngoba kade wawuzama ukungicrossa kahle we right winger. Either way ngizokhahle. Either way no time. Let's go.
Nice job. Good shit. Sabong. Iraq. Sabong. One. Yo, give it up for both MCs one last time, yo. Show some love, yo. That's what's up. Without wasting any time, amachita wala bese stage, ama-judges abedecide same time ukuze sikwazi ukuthi sikhave ilento lesikhathi sisave, yabo. So results according to what he viewed, we battle and then moving on and then simtshela decision yethu. So sikona bethu lisipindlebe real quick cela nisipindlebe Cerebro. Manje bafethu, we're judging this on amabhazi, i-performance, i-stage presence, ne-crowd control bafethu, yabo. Are you with me? There is a little part. Alright. So in as much as we were playing Mobabili, both had stage presence, both had performance bafethu, bishum lap battle, both had bars, Ranjalo. But the judges had to go with young Cannibal. Make some noise! Make some noise! Fact. I'm afraid to hashtag that shit for Facebook. I'm afraid to Kzn Lockdown Cypher. RAPIFACT, hood versus hood. I'm afraid to Mawuti, unpopular decision. Hashtag that shit. I'm afraid to post it.